of God, they take away us, the weight of us, the sin of the world. Kodwa namhlanje ngicela uzomemeza ngizothi behold, webantu baseThongathi, behold the Lamb of God. Baphumile bayakhankasa bayanithembisa izinto abangayifezi, kodwa behold the Lamb of God, they take away the shame of the world. Ungasabheka ubaba omntwana akanalo usizo, ungabusabheka nefamily yakho ayinalo usizo, but behold, behold, uphakamisa amehlo. Hawu kodwa Nkosi yami, mayiphakamisa amehlo komboneza wathi nangu lo esahlangana naye sibelethweni, nangu lo esabingelela naye singakawuboni umhlaba. Wathi webantu bubhekeni ususa izono zehlabathi. Ngasho le nto embi masesefalazi ngoba ingathi khona impi khona. One, kuke kwathi esikhathini se-Old Testament u-Adam no-Eve behlele ensimini yase-Edeni. iBhayibheli lithi uNkulunkulu befika njalo ebusuku ezomvakashela u-Adam. Izwana akamvakashela u-Eve, vashela u-Adam. Mesu Adam transfer Eve. Ngiyayiphinda. Akuvakashelwa nguEva. Kwavakashela uAdam. Then uEva wathestisa, uAdam wathestisa uEva. Ngithe Sunday esontweni mpostoli ngathi uNkulunkulu sasuke sayi overdo lento ofithi into eright yokuthi ngibonga uNkulunkulu kampostoli owenza ukuthi uma uNkulunkulu efike eMarashant akakwazi wena wazi umpostoli ngawo. Ngiyayiphinda. Mengabe efika elethe into zakho akamazi uNtomzodo, uwazambizile ngoNtomzodo. Uma ufuna into zakho iqhume, bamba leli verse elithi kholwa noNkulunkulu nizoqinisa, bese lithi kholwa nabaprofeti nizophumelela. Ngesikhathi ebheka umpostoli happy ngawe, izinto zakho ziyamanifesta ngoba umuntu amaziyo uhappy. Lele yaSunday yasidlule kuyona. Now uma esefika kuAdam, kanti uAdam usedlile, edliswa yilongaziwa. Longaziwa uyashesha uba convinced ngoba akayazi fellowship ebaphakathi kaNkulunkulu noAdam. Ngoba umuntu ongayazi fellowship uwakalula. Umuntu ongabazi ubudlelwane. Akuweki bazalwane when we have a fellowship with God. Akuweki. Umfana esephezulu kwakho egibela uvetane uzwe ubumnandi befellowship. Uthi mawupheka lento uthi ngingamekela ukulahlekelwa yilokho kunokulahlekelwa ubudlelwane. Uyisela kanjani, utshontsha kanjani unobudlelwane? Ngoba phela ebudlelwaneni ila khona uzibona khona ukuthi kanti ubani kuwe. Sesiyavala manje. Wena ngabe sukude nokholo, ngabe kude kakhulu. Inkinga ucabanga ukuthi ukukholo ukwenza kwakho, kanti akukona ukwenza kwakho ekwenza ukuthi ukholo, kodwa ukudiphendela kuye ube nobudlelwane naye mase kwenza ukuthi uhambe endleleni. Bonke lapho babe-forced imfundiso bengafangisha isikhindi ethawini, omen of God bawe bonke ngoba bafuna ukuyenza ngekhwepha. Sengithini manje?
ila uthola khona ukuzazi ukuthi ubani. Ngoba uNkulunkulu akakwazi ukukuvezela upakisi mosuphakathi kwakhe, ukuvezela wena. Now baba nobudlelwane wahamba lo mama eintantela mandiyo banqunu kodwa babona ukuthi banqunu. What made wabona a deceiver in a form of a snake. Asilungisele akabonanga inyoka kodwa wabona umkhohlisi eyisimo senyoka. Khona abantu namhlanje abasabi inyoka abangayifuni inyoka. There is not inyoka uSathane, no. Inyoka is an enemy who created by God. Kodwa iyona yazaveila to be a form yalo muntu ozodukisa. Mese waduka wabuya into nje ayishilo iyodwa ushilo yini yona nje entamdukisa le yekeni conversation kodwa wahandala naleli gama ushilo yini wase mbuzizwe bishop elikuye kwathi ukuthi vele lo Israel gcwele ngoba kanayo ifellowship. Mekube wafika kaAdamu wathi ushilo yini uAdamu wazothi yes because unabo ubudlelwane nalo shilo. Manje lo sisi lo yena uqoqela uAdamu izinto ezishiwo ingakho kubelula ukukhohliseka ngoba akezwanga lutho. Wafika waya kumyeni wakhe bathi baba sengidlile mfuthu ibhayithi iyini ayangilila ngake le kumakhaphulu banamandla hayi banamandla futhi ngempela mobuthanda ngeke ekuthanda ubuya kamzobe ngijulukile ngiyimanzi deqe athi ukunike emalini lokuqala nje hayo mama ngiyaxolisa ukuthi ukhona ngiyaxolisa ukunike emalini hayo umhlobo wami lona sisuka kude naye mina I understand accordingly and I understand uhambo lwethu sisuka kude nomhlobo wami futhi sakude athi ayibonakele ngithi waste of time. Waste of time ekseni uthi uyaphaphama la kwi-pedestal lo okuhlala la iqini ngombheda akulonto afuthi pedestal. Hallelujah. Leli tafuna lihlala igroup no it's a pedestal. Usubona nge-CV ebhalwe rough obhalelwe yona wavedala akuthele nje ebusuku ngo12 uthi ucicizini embezi ubhala iCV ayibeke lapho uma emsebenzini uthole nge-SMS usuyotype lo CV khona ama-post engiwabonile yama-couples angazi ngifike kanjani ke awu bangathi angisayi-ke just break athi uvukune enga uqutha nomfazi uthandaza membhula amehlo Nkosi abone ukuthi khonani kimi ngoba akayazi fellowship esinayo mina nawe. Then to cut a long story short ngoba sengifuna sithandaza mengabe fika uNkulunkulu wadla lo baba ufika uNkulunkulu into yokuqala edla wazibona ukuthi unqunu wathi mengabe seyibona ukuthi unqunu wagijima wayoqasha wafika uNkulunkulu njengenjwayelo Adamu kuphi na wathi uAdamu Nkosi ngizwe izwi lakho ngaqasha hawu namhlanje usuyaqasha kwenze njani sedlile uma sedlile wazibona ukuthi unqunu iBhayibheli uNkulunkulu wathukuthela methukuthela wayesebaxosha ensimini mebaxosha ensimini impostoli wathumela ingelosi eziwu2 amakherubhi nephethe inkembe evutha umlilo ukuthi awahambe manje ayovikela isihlahla lesokuphila lesabangafikanga kusona afike adlala inkemba kwathi ukuthi akusasondeleki baphuma
bephushuzela begcwele ihlazo, shame iphezu kwabo, bahamba be discouraged. Then uNkulunkulu esezulwini ebabuka yethi sebedlile wathi kodwa badalwe yimi. Wayesethi konje into lesizoyenza, wayesethi landani iwundlu, khuluma nengelosi kho umuntu la bahamba bababili, tshela ingelosi ukuthi hamba inohlinza iwundlu, mase inyama yayo nibeke eceleni, mase nithatha isikhumba nisishuke nibambese sona. Excuse me, saqala ukubona iwundlu kokuqala eBhayibhelini, sa introduce the lamb for the first time. Kodwa leli wundlu into elalizele specifically to cover their shame, lalizofihla ihlazo lwabo. Iwundlu lafike lalemboza ihlazo kwadla ukuthi aliphelile ngaphakathi, lilembozile kuphela langasusa. Bahamba for a long time, behamba nehlazo limboziwe kodwa lingasusiwe, baze bafika la khona bebanda baba izizwe, baze baba isizwe saka Israel. Bese beyisizwe saka Israel bese Gibhithe. Wathi uJehova ke manje as a family of Israel sengifuna niphume nalezo ngathi kuyikhanyisa nani, bangena bewumndeni baphuma beyifesizwe. Okay, ngesikhathi uJakobe nabantwana bakhe labanye abakhumbula abawu-12, oManase, oRubheni, noLevi bonke la, nangu lona ephupha emengabe ephupha uJosefa bamfaka emgodini bathi ufile, amthatha ama-Ishmayeli ahamba naye, afika umuntu amdayisa laphaya, wangabe emdayisa kanti unesipho. Nangu umkaPotifari wokuqala efuna ukulala naye, angithi niyakhumbula. Mengabe eqeda lapho wabaleka umfana kwasala ibhantshi as evidence, mengabe esala ibhantshi bamthatha bambopha lapha ejele kunokuthi baqobole inombolo babechazelana amaphupho, nalo achazela yakhe nalo achazela, kanti oyedwa wabo uzophuma ahamba esigodlweni mesebizwa inkosi laphaya uFaro wokuqala, first Pharaoh. Mengabe uFaro embuza uthi wemfana uyazi ngiphupha iphupho la, inkomo zikhuluphele, kwathi manje ngisathi ngiyabheka zabuye zazakha ensimini kuhlaza kwabuye kwavunda, angazi ngenze njani. Wathi lo mfana khona umfana ekade siboshwe naye, inombolo yakhe nje akuyona 26 akuyona 28 kodwa uchaza amaphupho. Wathi mlandeni ezela, wafika umfana wasechaza iphupho, wathi laleka nkosi, unyaka othize nizoba nendlala, unyaka othile kuzoba nengcebo. Yathi le nkosi mane lo mfana akathathwe anikeze isikhundla, wathatha umfana wahlala la wa-administrator izinto. Wafika abafowabo sebelambile ekhaya, bebefika abasamboni bazothenga ukudla, kanti yena uyababona ngoba umenzi uyakhohlwa, umenziwa akakhohlwa. Izwanike mengabe eqeda ngabo bawawa babamicu bezothenga la eGibhithe, watshela ingelo, watshela inceku, wathi labaya abafana labaya abathengayo bafakelele igrosa nemali yabo ngaphezulu. Lathi iBhayibheli ngesikhathi ehamba endleleni bathi befuna ukudla la endleleni, bathi bayavula ukudla, hayibo imali eseke ngayo nansi phakathi nokudla nakho, basebethembeka bagijima babuyele emuva, bathi kwenzeka iphutha la ekhaya, sithenge ngemali engaka kodwa manje mesibheka le mali isabuyile. Wayesethi khulekani, waseyirivila kubo thukhazela umselishot iningi lento zakase kusemla ngishumayela. Now mengabe seyirivila wathi amanyolanda nobaba. Now uma selandile nobaba ke kwafika isikhathi uFaro wafa, kwangena uFaro wesibili. uFaro wesibili mengabe babheka ngoba lo wokuqala wabakhela indawo wayibiza ngeGosheni. Now bebabheka wesibili uthi ngeke laba abantu abahleli lapha bahluka bona kunalabo engibaphethe. Wasethi abahlushwe baqindezelwe. Then the Bible says ngesikhathi ebashupha ilaba benda khona kakhulu bethola amandla. Kwafika uMose wasethiwa ke Moses manje sesiyabakhipha eGibhithe. Uma sebephuma wasethi uJehova ke ngicela ungenzele nje iwundlu. Moses la sebenza
for the first time kukhokho wabo to cover their shame. Wayesethi-ke manje ngicela uhlabe iwundlu nilidle kodwa mase ningibekela igazi, bese nithatha igazi nilibhaqeke lapha ezigabheni. Sase sibona ke iwundlu li-introduce for the second time. Elokuqala lifihla isono. Wayesethi lesibili, when I see the blood I shall pass over. Sabona ke iwundlu lesibili liyiredeemer, liwumukhululi. Elokuqala liyafihla kodwa lesibili liyakhulula. Base bephuma bebefika eSinayi, wathi ke wo la eSinayi akufuneki ifamily but ifuneka a nation. Wayesethi ke you are no longer a family of Israel, but manje you are a nation of Israel. Nanti into enzakalayo ukuze ube umndeni kufuneka ube nezwe, kufuneka ube nomthetho, kufuneka ube nenkosi. Wathi izwe lweni iKenani, wathi umthetho yenu iyishumi, wathi inkosi yenu mina. Base behamba nalezi zinto kodwa baphelele. Iwundlu lokuqala lifihlile, elesibili lakhulula. Kwadla ukuthi azisukile izono kubona, zifihliwe kodwa bakhululiwe. Uyamazi umzalwane okholwayo okhululiwe kodwa ongaphumeleli ngoba efihla izono. Sengizela ukuthandaza. Thola ithi ngena bahamba mase behamba la endleleni. Wayesethi ke phakathi nendawo ngicela ningakhele temporary structure, niyibize ngokuthi yitabernacle. La kwi temporary structure nizokwenza nje, khona indawo yokuqala mpostoli enzoyibiza ngokuthi igceke. Then indawo yesibili niyibiza ukuthi it's a holy place. Indawo yesithathu niyibiza ke Hall of Holies. La ngaphandle egcekeni ngicela libeke into eziwu-2. Into yokuqala nizobeka lento elithi i-altar lokushiswa. Lapha i-altar lokushiswa into engiyifunayo nje iyodwa ukuthi umpristi njalo umlilo kufuneka awugade uvutha. You must keep the fire burning. Into azoyenza ekuseni i-remove the ashes, afake inkuni eyifresh mese yakothela i-altare, alothele i-altar. Kodwa Nkosi yami, can I be excited ngeli point? Into ebanga wena ukuthi emsebenzini noma bempophe uzungu kodwa ubonakale ongathi uyaphumelela ukuthi i-altar laseBarasanta livutheliwe, umpristi uyalivuthela i-altar. Ubula khona i-altar lakhona elivutha khona. Bathi beququdile imithi beye kwi-interview, wena ufike ugcwele i-altar elivuthayo. Bawoshanta bahlekiswe bonke kuthiwa sicela loya kwenze njani, i-altar liyavutha. Asikwazi ukungena esontweni ngiphethwe ikhanda, mpostoli ngiphume ikhanda lingiphethe. When the altar is burning singena sigula siphume siphilile ngoba the altar is burning. Hayi ngabona le clip mama, I think that Sunday kwakuyelo minister shaka indlela athandaza ngayo ngiyibuka ku Facebook ngezwa into kimi ngase ngithi i-altar liyavutha ngoba uma i-altar seliqishiwe baba nesound enhle ka-10,000 basayika amavoice amahle kodwa into yakhona phakathi iyabanda. Wena bazi besesontweni ubuka isikhathi kodwa ngosiyophuma nini ngoba into yala yabanda. Kubhizi nama-project kuqoqwa ama-project umpristi akalivutheli i-altar.
umfundisi uzwethi bazalwane hambani yovotela iqembu elibusayo, hambani yovotela. Shut up, we are not into politics. Kodwa into yethu is to keep the altar burning. Uvuthela i-altar, uvuthela i-altar ekuseni. Mhlobo wami badlalilele bephupha, uvuthela i-altar, uvuthela i-altar begula, uvuthela i-altar, uvuthela i-altar bekuhleba, uvuthela i-altar, uvuthela i-altar. Awulivutheli ngoba bethayidile, ulivuthela noma bengathayidanga, because it's not about tithe, it's about an altar. You must keep the altar burning. Nansi problem yami ngomfundisi osebenza umlungu. Angibashayi bazalwane nami umlungu anginankinga naye. Kodwa ake senze example. Nangu umpostoli uyi-security la usebenza khona, wena usupervisor. Mese imoto iba nenkinga endleleni afike late, sekufunakala ukuthi umfundisi umthethise ngoba phela la isemsebenzini. Number 2, ngeke ukuthi umthethise uthi mfundisi ufikelani late, uzombiza ngegama lakhe lebhasi. Now on Sunday mangabe usufika la kade umuthethisa, ureceive kanjani, usuwaza amahlazana. Lele ka Sunday sengiduku Sunday. Number 2, uyabuya emsebenzini ungena u6 to 6 ukhathele, umuntu wenkosi alale flat ongathi ushayiswe ibhasi. Uzovuka nini ngo-12 ebusuku alibize lonke ngamagama athandaza, ngoba phela umpristi kufanele aduke ibandla likhona, aduka ngatholwa. Thuba ulaphi kuleli sonto uhlele entabeni uvuthela i-altar. Number 2, kube khona umcengezi wamanzi. Uma uqeda i-altar funakala umcengezi. Mengabe eqeda, nansi into ayenzayo umpriest uhlabe isilwane. Mase sihlabile isilwane, athatha inyama ayishiye altar, ayishiye ivutha, akayiqalaza ukuthi isivuthiwe yini. Leyo bese ikhuluma esikhuluma ngalabafana, ngoba uma unikelile uyibheka ukuthi yenzeni. Uyishiye altar ukhohle. Now wadlula, mawudlula la kumcengezi wamanzi ubefika ageza izandla. Ageza izandla ngithi phela kade khipha umlotha. Meqeda khipha umlotha ayi kumcengezi wamanzi. Sisakhuluma nge-outer court, sesiyathandaza. Ageza izandla, ageza izandla, ageza izandla. Le bowl le eyakhiwe le ibiyakhiwa ngesibuko, emira. Le bowl manje zinamanzi kodwa uyisibuko. Ngesikhathi egeza izandla ubeyibona yena emanzini. Amanzi ameleni, 1 amele purity, number 2 amele word of God. Nawe izwi ila sizibuka khona kulo. Akakwazi umpristi ukuzongena endaweni engcwele engazazi ukuthi yena unjani with God. Bese kwesithathu khona eland yesine. Hawu kwakusenikhohliwe. Eyokuqala icover their shame, eyesibili ithi redeem, eyesithathu iwundlu. Umpristi ubefaka igarment. Ngiyawuthanda ukhala wala ekhaya ngoba it's a priesthood color, upurple. Efaka igarment mase la esifubeni le garment inama colors awu-12 amele uIsrael. La esiphongo ufaka umthetho oyishumi, uyawudonsa awufunde nabantu ngoba kufanele wazi uhlala la esiphongweni. Nawo lapha enyaweni kukhona ukhenqekhenqe lapha enyaweni, mase aboshwe ngeketanga ukuze mengena lapha engekho ngcwele. Meke wafa udonswa ngeketanga. Nathi into ekade yenzeka lapha kukhenqekhenqe, bekunamafutha akade kukhenqekhenqe lapha phansi. Ingakho phela athi umbhali phela kuhle kangakanani mengabe sihlangana athi njengamafutha ehle
esilevini sika-Aroni afike emphethweni wengubo yakhe lapha ezansi amafutha amelene anointing amele ugcobo bazalwane amafutha ayasebenza wayeke lawa endukiswa ngawo khona laba esendukiswa ngawo wayeke lawo kodwa amafutha biblical amafutha amele ugcobo uDavid egcotshe into yokuqala wawiswa phansi wathelwa ngamafutha so ixoxa ngelinye ilanga le asishuleni kuyo kodwa kulabo abangibukayo lamafutha lawa emidlalo siyawashaya nami ngiphili nawo kodwa lawa seBhayibhelini correct okay bengenzela nje ukuthi kuhluleke kahle lapho now uma isifikile lemvuke ezokhulula izono zesizwe sonke number 2 mase umpristi yona avuma kuyo isono uAzazel igama layo igama mawufuna igama lathi uAzazel lalela into akade yenza ubefika beka isandla phezukwayo mase transfer izono zonke zesizwe phezukwayo mase eshizono zakhe phezukwayo mase idedela ihambe umike yabuya umpristi akenzanga kahle kumele ukuthi indaba yakhe ilungiswe ngoba ngeke abuye phakathi kodwa beke yahamba yalahleka okuchaza ukuthi the sacrifice iphelele phela-ke mase eqedile kanjalo mase ngene endaweni ethiwa it's a holy place la endaweni ethiwa it's a holy place on my right hand side bekunezinkwa eziwu-12 zokubukwa on my left hand side kunezibani eziyisikhombisa ezikhanyise ithabanakele lonke lezinkwa zimeleni umumusho wamahubo bengabe eshaya imbongi ngawo uthi uyisibani ey'nyaweni zethu ekhuluma ngalezi ibani eziwu7 mengabe efika uthi mina ngiyisinkwa sokuphila wonke umuntu ofe kholwa yini noma efa uyophila nawe mongabe udlula mase wakhona la uthi the whole of holies sengifuna ukuvala bazana isikhathi esikude eMaritzburg lapha khona umphongolo wesivumelwane emphongolweni wesivumelwane ngiyazi khona kukhona imana phakathi kukhona induku kaAroni kukhona imithetho elishumi nawe bunganika ke sidwebeke manje bethiwa sinama project ngabe siyayiprojecta kodwa ke sidwebe nje umfanekiso ngqondweni sithe lapha phansi ialtari sathi laphezulu umqengezi wamanzi sathi mongabe ungena on my right hand side izinkwa on my left hand side ibani sakhuphuka sathi umphongolo wesivumelwane yonke lento mowidweba icross suthi kahle kahle it was a typology of a lamb that is coming kwakuyinto eveza iwundlu elizayo Now to cut a long story short and fast forward mengabe Isaiah ekhuluma uthi nje khona umuntu ozozalwa la ethiwa Emmanuel okuwukuthi inkosi inathi then the Bible says after 400 years of silence labonakala leli wundlu liqhamuka lasifunda khona wathuthi hale behold the Lamb of God that take away the shame of the world what he began nanti ngalesi sikhathi it was covered bekungasilona it was redeemed bekungasilona wabeka izono zakho umpristi bekungasilona kodwa lona nanti izwani ke sengithanda sake manje izwani
into ekade yenzeka kulo selikwenze konke lekho iwundlu laseliqhamuka lihamba lathi Johana ngibhabhadise kwathi uJohana ngikwazi ngisukufasa ke nje umchilo wezicathulo zakho angikwazi mfethu wathi ke kwenze lokho ukuze kugcwaliseke ukulunga ake ngitshele ke lento engivala ngayo kugcina nje iwundlu bela afford umkhokheli abantu aba-rich kuphela iwundlu abantu akade benemali abakwazi ukuli-afforda ngoba iwundlu phela yilento esiyibiza ngesikabhu and ama-characteristics ewundlu 1 limunene 2 alinasici 3 alikwazi ukukhala noma selishawa then bese kuthi thina opakise siphuwa esingakwazi uku-afford iwundlu bese afford ijuba ingakho phela ke namhlanje noma niya lapha ngambona babonayo lo athi thola noma ijubana nje angithola ijubane mase uyahamba wonolanda inkukhu emhlophe uyenza ijubana ngoba ukuyaziwa ukuthi nejuba newundlu kuthi akufane ngokwama characteristics into yabo yobabili abanawo umsindo babunene noma bashaya abakhali nje ke mengabe ufika wena uhlupheka kade uthatha lona lizomela iwu then uJohane mengabe uJesu uJohane ngibhabhadise uthi uJohane sengiqedile bafana uthi uJohane angikwazi ngoba ngifanele ukubopha umchilo wecathulo zakho then uthi uJesu kwenze lokho ukuze kugcwaliseke ukulunga then uJohane after a 400 years of silence umekhuluma wayemi emeli umpriest ngoba umuntu ogcina wakhuluma uMalakayi now bengabe uNkulunkulu emvusa wayemvusa as a priesthood ingakho ingekho lencwadi eyodwa ibhaliwe lena phela eyompostoli akuyena umnaziri now uma uJohane sethi okay Nkosi uyangihlula iBhayibheli lithi wayesebeka isandla phezukwakhe angithi sishilo sathi umpriest kuAzazeli befuna kabeka isandla mase transfer izono zesizwe nawe uJohane ke nakamele isizwe kodwa umele izizwe ingakho ethi behold the Lamb of God that take away the shame of the world ethatha izono zezwe lonke wabeka isandla wase transfer zonke izono kuwo ngesikhathi zinamathele undlwini athi umbhali wathi engenazo isono wenziwa isoni thina senziwa ukulunga wathatha thina wasinika yena wasemqwilisa ngesikhathi emqwilisa kwase kwehla umoya oyingcwele wehla in the form of the dove why umoya oyingcwele wehle njengesimo sejuba ukuthi manje kusaqualify abacebile kuphela ngoba kuvela iwundlu lodwa elaba affordayo wasethi uNkulunkulu abakwazi abanga-afford ukusala kulento eyenzakalayo wasethi nejuba ekhaya alidilike ukuze abampofu nabaphuka naba-rich bahlangane bonke kule ndoda le ndoda imele abampofu kuphela ocebile uyaqualifya ongacebile uyaqualifya kwase kuma kuqhamuka into akade beyitshela ukuthi iyona kanti akusiyona sezwa the voice of God after 400 years lathi lo indodana yami engithokozile ngayo izweni bathi abantu nanti leli phimbo ekade sililambela Nkosi yami kwangathi namhlanje ngiyalizwa nakule ndawo yasothongathi lizomemeza lithi lo
indodana yami engithokozile ngayo. Izweni, behold the Lamb of God. Yaphuma lento isigcwele izono zethu. Sesingathandaza abazalwane, asiphakameni ngesinye ngenye.